Although we are not worshipping as we normally do, we are indeed together in mind, in heart and in spirit. Umengameli wezwe uthumele umyalezo wephasika ebantwini baseningizimu Afrika. Kanti kusenjalo izolo umengameli uRamaphosa ukubalulile ukuthi uzazi kahle ingqinamba ebhekene nabantu bakulelizwe njengoba kuvalwe thaqa ukusebenza kwezinto ezweni wabalula nezabe ezenziwe uhulumeni ekulweni nalesifo. We have closed our borders to the world. Our children are not in school. Businesses have closed their operations. Many have lost their income, and our economy has ground to a halt. Umengameli uRamaphosa uthi luthela ithele ezinhle uhlelo lwe-lockdown. The lockdown is indeed working. Since the lockdown came into effect, the rate at which new cases have been identified here in South Africa has slowed down significantly. Umengameli uRamaphosa ubeseba nesicelo esimqoka abesibhekise ebantwini baseningizimu Afrika. After careful consideration of the available evidence, the National Coronavirus Command Council has decided to extend the nationwide lockdown by a further 2 weeks. Umengameli uRamaphosa uphethe ngokuthi atshele izwe ukuthi mkhulu kakhulu umonakalo ongadaleka uma nje kungaqhutshekwa nempilo njengokujwayelekile. Ba 1934 abantu asebehaqwe lolu bhubhane njengoba izolo kutholakale abanye abantu abangama-89 abesulelekile. Uma ngabe udinga usizo ngezinto ezithinta lolu bhubhane ungashayela enombolweni yesikhungo esibhekele izifo ezithathelanayo NICD ku 0800 029 999 siphinde inombolo 0800 029 999 noma uthumele uWhatsApp enombolweni ethi 0600 123 456 siphinde inombolo 0600 123 456. Bakwethu asihlaleni emakhaya. We cannot relax and we cannot be complacent. NguCalvin Dludla weindaba ze-SABC.